Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kujabulise abaningi ukubona umculi uBig Zulu elula isandla elekelela esinye sezikole eziswele. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibuka khona le video. Uma ngoqala usijoyina leli khasi, wamukelekile. Igama lami uSibonga Konke wakaNdwandwe. Uma uthanda ke ungangibiza intatheli ka-YouTube. Uma unga-subscribe, ngiyacela ke usubscribe ukuze sifinyelele lapha ku-70,000. UBig Zulu ujabulise abaningi ngesenzo sakhe sokulekelela asize esinye sezikole zasemakhaya esiswele. UBig Zulu ubonakale ezithombeni einkundleni zokuxhumana ethi ke, "Lokhu ngikwenza ngothando, angeke kuzokuthathe lokhu kimi ukusiza izingane ukuze ziqhubeke nemfundo. Nginikeleke ngama laptop ukuze neprinter ukuze bezokwazi ukufunda." Wasethi ke #NkabiRecords. Abantu abaningi bebe sebephoseka ke beya lapha kuma comment section beyohalalisela yena uBig Zulu, bemncoma ke ngesenzo sakhe esihle sokubuyisela emphakathini njengomculi. Abantu ke badlulise imiyalezo etshengisa ukujabula nokuncoma uBig Zulu ngesenzo sakhe esihle. UCharlie Ngubane uthe, "May God bless you, bafo." Wabeke esefaka ikhuni ezivuthayo kanye nezandla ezitshengisa ukuncoma. Wasethi ke uPhethini Adalamo wathi, "God bless you." Kanti uThuli Sambo ufake ke ama emoji atshengisa uthando. UThobile Maxoko wathi, "Nkabi." Wasefaka ke naye ama emoji atshengisa uthando. UTrend Zanini uthe, "Great work, God bless you." Kanti ke kanjalo njalo abantu ke badlulise ke imiyalezo eyahlukahlukene koyena uBig Zulu, betshengisa ke ukuyijabulela yona lento. uMT naye uthe, "Keep it up, bro, 100%." Wasethi ke ubheka Thunzi wasethi, "Good job, mfethu, uqhubeke njalo." Bafethu ke, iwona amazwi adluliswa abantu ngesenzo sika Big Zulu sokunikelela izingane ngama laptop kanye neprinter ke kwesinye sesikole. Sithi ke nathi njengeZwide Media, ubuntu mabande bakwethu. Qhubeke njalo ke mfethu, ushine, Big Zulu. Siyafisa bafethu ukubona abaculi noma amaciko eNingizimu Afrika ebuyisela phela emphakathini ukuze ke isizwe saseNingizimu Afrika sikhone ukuqhubekela phambili. Mina ke bafethu, njengentatheli ka YouTube, ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngaso isenzo sika Big Zulu. Sengiphuma kanje, sacela ungibambeke evidweni elandelayo. Ngithi ke nazo ke.